naye siqala umsebenzi. Incwadi uLeviticus u-8 chapter isihloko ukugcotshwa kwabapristi. Evesini yaqala uJehova wakhuluma kuMose wathi, "Thabatha uAroni namadodana akhe kanye naye nezambatho namafutha okugcoba nenkunzi yomnikelo wesono nezinqama zombili neqoma lezinkwa ezingenamvubelo ubuthele inhlangano yonke ngasemnyango wethende lokuhlangana. Mose wenza njengalokhu uJehova emyalile. Inhlangano yabuthelwa ngasemnyango wethende lokuhlangana. uMose wayesethi kuyo inhlangano, nansi into uJehova ayale ngayo ukuba yenziwe. uMose waletha uAroni namadodana akhe wabageza ngamanzi. Sizogeza ngamanzi. Wabageza ngamanzi. Ngicela nje ngiyahlala phansi. Laba abaqotshwa bakaNkuluNkulu abazothatha umsebenzi. This is an appointment Babu Khatebe. Ubaba wethu Archbishop wethu Baba Mdlaloshe uzokuthela ngamafutha ayihlisa igcobo lwase House of Light ngoba ugcobo luhamba nesonto. Makabonga uNkulunkulu. Uzoyehlisa ugcobo lwase House of Light phezu kwakho ngenxa yokuthi wena ungena office lami. Leli office ongena kulo ioffice ubaba wethu Archbishop alinikeze mina wathi mina ngihambe phambili. Yena usemdala njengoba ngihamba phambili sengiqalile ukukhetha amadoda engihamba nawo. Uyindoda yokuqala ekhethiwe. This is an appointment. You are the first man to be appointed ukungena office. Yingakho indaba yogcobo njengoba uzongena lapha kule office zikhona izinto ezingakavuki kuwe ngoba bongakabi ubishop. Zikhona izinto sizikhani kuzovuka izinto ezizothi masiphuma la kule appointment uthi asiye emsebenzini siphiwe ngoba uNkulunkulu uzofaka izinto ezenza ukuthi ke kungabi lula ukuya lapha. Akukaze kwaba lula noma abaholi bakhona akukaze kwaba lula ukuphatha inhlangano kaNkulunkulu. Bayayithanda khona baze bayalwa. Bayathanda khona ukuya phezulu. Amen. Baze bayalwa. Nomunye ufuna ukuthi abambe le nduku, nomunye ufuna ukuhlala la ngihleli. Kodwa kuyashisa. Akukho mnandi Babu Khatebe. Ngoba uma uthatha lesihlangu fanele uhlukane nomndeni wakho. Ukhethe ukuthi ufuna ibandla noma ufuna umndeni. Ngoba kuzovela isinero umntwana afuna iblazer lesikolo manje kuvela isinero kusona eThekwini ebandleni manje kufanele ukuthi le mali yeblazer ihambe kuyiwe naye eThekwini. And uma ungazehlukanisi isiphiwa Babu Khatebe uNkulunkulu okunikeza sona akusisona esivele ebandleni. Asibanjwa isithunywa ni lento uzanayo yehliswa kuwe ihlale nesifanye ngithi mina noma bengingekho ubuzoba umholi namhlanje uthi yena ngakwazi. Amen. Makabonga uNkulunkulu. Amen. Naye ngifuna ukuthi siye sidlule sizodla isivumelwano esisha sibiza inkonzo yokuthoba. Sibiza inkonzo yokuthobeka. Babu Khatebe kuzokubiza ukuthi uthobe. Ungithobele. Ngiyaxolisa ukuthi kusho yimi abasho ngibacelile abanye ukuthi bazongisiza. Ngibacelile umama. Kodwa kuzokubiza ukuthi noma wena umdala kimi noma ufundile noma unabo kodwa ke ubize ukuthi wena uthobe. Izwi lithi wathi nesimo sokuphakama. Yena wasuyehla. Yingakho uPetro athi uPetro Nkosi ugeza ezami inyawo wena. Uthi makunjalo ugeza nekhanda. Ugeza nomzimba. Makabonga uNkulunkulu. Uyamtshela ukuthi awukakazi ukuqola. Sizothatha imali lento
lento abanye bayibuka ngathi ngazuthi ilulana bazalwane into yokuphatha amadoda kunamadoda la eHouse of Light angithi uyabona and akhona amadoda afundile la kunamadoda la eHouse of Light ungathi la madoda mawakhalela kuwe uthi mina ngazi angazi next buzani yena makabo uNkulunkulu kunamadoda engizowanyathela namhlanje noma ngizowanyathela kusasa azobalekela kuwe wena iyodwa into okufanele kuye uya kuNkulunkulu ngewisdom ngalomoya owacela uSolomoni uthi inkosi nasi isimo makabo uNkulunkulu ngicela nje kancane nje usuku mholi mina nginyama asamele ngicela ubukele John 13 verse 2 and 8 mama Sish asondele no mama mama Khubo siyasebenza funa nje sikhaphuzele masinyane umsebenzi John angizwa 2 to 8 yes John 13 verse 2 to 8 amen baba khathela njoba kuwoqala first man engene office lami ngifuna ukuthi uNkulunkulu akunikeze nazi izinto le ufuna ukuyikhuluma kini baholi uNkulunkulu akunikeze khulekele umona nje ukhulekele hayi ukuthi awunawo khulekele manje uthi nangu uNkulunkulu so ngifakela wena usafuna abantu bezekini manje wena sowublockile manje iblock sokuthiwa nangu baba khathe ngibathe ngithi nyanyanyaka uwo block abantu usafuna abantu hayi baya abesithi imqa and izinto zivalwa nguwe umona nje number 1 fanele ukukhulekele uthi inkosi ungangiphi umhawu ebandleni lakho njengoba uappointiwe ubabukhanyile sokuma babukhanyile benomama uthi umama akafika ngiboleke bazalwane ningamangali nithi hayi phathi basilaphelele lalelani bazalwane mama khanyile labaholi ngiba appointe ukhona amen and ubabukhade kufika nje ungithola ngithandaza naye amen babukhanyile ufika wena ungithola ubabukhade ufika ungithola nginani la ngimbonile ubaba usikhondela ukhona uthola simile la nabo baba usikhondela siyathandaza makabonga uNkulunkulu ngifuna ukuveza babukhanyile ukuthi akukho lutho akunaphutha olwenza ukuthi kungahlali wena namhlanje kodwa ngifuna ukuveza ukuthi ngesikhathi esifanele uNkulunkulu uzomphakamisa ngaphizi kulelwana nezikhundla uyaphhi lo ugoba mina kanti kanti ufuna bani kahle kahle usiphiwe yini umthetho wakhona ufuna bani uconfuse angekho confuse ngithi mina uNkulunkulu uthe kuzoba woqala kodwa nawo amadoda azolandela amen uma ngabe mhlawumbe uNkulunkulu ungibeka la kule ndawo namhlanje wenze ukuthi next year ngabe khona engithathile wazi ukuthi eofisini lakho niyalandelana kulandela le ndoda yimi uye nomkakhe nangu mama khaya makabonga uma nivuma and babukhanyile uNkulunkulu usinikeze umsebenzi ngifuna ukuthi ngidlise ubaba usinikeze umsebenzi lo mfana umsebenzi wethu babukhadebe umsebenzi wethu ukwenza sure ukuthi ivangeli iyaqhubeka la eHouse of Light ngoba lo mfana ushumayela ivangeli leqiniso ningabi phambi kogogo ningalibe invezi izolo ebekhuluma izinto ezehle ezulwini uyithathaphi kanti yena mayingcolile angithi nithi ungcolile manje uyithathaphi into zasezulwini bathe uyashumayela abazalwane abalelo bathi izolo belale kuphi kodwa uNkulunkulu ubelehlisa izinto zasezulwini uyithathaphi
Makabonga uNkulunkulu. Sisazofunda incwadi. Ngifuna ukunikeza umsebenzi itask ukuthi mina nani sibathathu babukhanyile. Umfundisi uDlamini fanele siqikelele ukuthi lento kuye ingavuka ifile. Lingaka nje iHouse of Light mina ngipeyita abantu ngibafake ngaphakathi yena eze nensindiso. Makabonga uNkulunkulu. Mabefika la uyabakhipha ezigubhini engibanikeze zona ipakpako ezipinki uyabakhipha athi ukhona uJesu. Umsebenzi wakhe ngoba uNkulunkulu uthe mina uzonginikeza amadoda nawo amadoda anginikeza wona angeke ngibe nabo konke ngapha ngiyaprofita ngapha ngiyashumayela ngapha ngiyacula ngapha ngugosa kodwa fanele abanye izwi bese lithi nguyena owenza abaprofeti nguyena futhi owenza abanye babe ngabashumayeli nguyena owaphinde wenza abanye babe ngabavangeli. Makabonga uNkulunkulu. Makabonga zakhe. Manje vuma nje lokho umsebenzi kaNkulunkulu uzoqhubeka. Ibandla akuthi yabaza asiholi. Yabaza asiholi. Kodwa khona la sibele singaholi kuyabulawana. Siyazondana. Ende mina uNkulunkulu ngiphele lento angiphe ngakhuleka mina. Wayekhona umama Mhlambi. Mina uma kahle kwesha mina lesonto lenhlangano ngayithandazelela ngangihamba ihlanga mina njengoba abanye bathi ngaye Newcastle mina ngangibalekile njengoba ngiye Newcastle ngangibalekile ngathandaza ngangisiganga kodwa ibandla ngalikhulekela yini mangina 18 ngibizwa ngobishop mina nabo makhuba bakhona igama lami kwakubishop uma Mhlambi uyazi ngangubishop nina 18 ngibizwa ngobishop esontweni. Igama lami kwakubishop. Ngathandazela ibandla. Yami inhlangano kaNkulunkulu ngathandaza. Kufanele ukuthi uthandaze baba uHadebe uma kuthiwa kuye wehlane mama Hadebe ufanele liliyele ibandla ehlane. Ngiyaliyela ibandla ehlane mina. Kwesinye isikhathi uma ngiyahlana ngisuke ngihambisa umuntu kodwa nami ngiyaya ngizise. Ibandla elihanjelwayo elihanjelwa ipakpako akusilona likaNkulunkulu. Elalo mnikazi wayo leli ngikhulumela ngoba uArchbishop wanikeza mina inhlangano akulandela unhlanhla lo wami ngimzalayo. Mina ngifuna nje ukuthi sihambe sazi uSiphiwe washo wathi uma ebiziwe unhlanhla uzophatha ngesikhathi esifanele. Kodwa ngikhethile amadoda mina. Nawo amadoda. Ekuzothi uma uNkulunkulu ekhumbula mina lamadoda angilandele ngemuva. Makabonga uNkulunkulu. Le uma uAsha inikeza mina iyaphuma emndenini namhlanje. Ngikhipha emndenini baba Hadebe. Ma uNkulunkulu ethi sinikeze wena siyonikeza wena. Amen. Makabonga uNkulunkulu. Mama Khanyile baba Hadebe nizongena eofisini elilodwa njoba sini appointiwe namhlanje nalamadoda appointiwe umama uappointiwe ukuthi singene eofisini elilodwa. Ngiyabonga ngicela bayishayile izandla siye sidlule. Number 2. Sekudliwa uSathane sekufake enhlizweni kaJuda Iskariota kaSimoni ukuba amkhaphele uJesu ekwazi ukuthi uyise unikele konke ezandleni zakhe nokuthi wavela kuNkulunkulu futhi ubuyela kuNkulunkulu. 4. Wasuka ekudleni wabeka izingubo zakhe wathabatha indwangu wakhwela. Wasuka ekudleni wabeka izingubo zakhe wathabatha indwangu wakhwela.
emve kwalokho wathela amanzi emcengezini waqala ukugeza izinyawo zabafundi bakhe wazesula ngendwangu abekhwinqe ngayo. Andubathela amanzi emcengezini waqala ukugeza izinyawo zabafundi bakhe wasezisula ngendwangu abekhwinqe ngayo. Bathela amanzi emcengezini waqala ukugeza izinyawo zabafundi bakhe wasebasula ngendwangu ebekhwithe ngayo andubathela amanzi emcengezini wafika kuSimon Petro wathi kuye, Nkosi, wena ugeza izinyawo zami. uJesu waphendula wathi kuye, lokhu engikwenzayo awukwazi manje, kodwa uza kuqonda emva kwalokhu. 8 Petro wathi kuye, awusoze wageza izinyawo zami naphakade. uJesu waphendula wathi, uma ngingagezi izinyawo ngingakugezi awunasabelo nami. uSimon Petro wathi kuye, Nkosi, akungabi izinyawo zodwa kepha nezandla nekhanda. uJesu wathi kuye, ogeziweyo kadingi lutho kuphela ukugezwa izinyawo, kepha ugezekile wonke. Nina-ke nigezekile, kodwa angisho nonke. Ngokuba emazi obeza kumkhaphela, kungalokhu athi anigezekile nonke. Luka 22 verse 19. Luka incwadi ivesi u15. Wayesethi kubo, nginganele nokunganele ukudla nani leli Phasika ngingakahlupheki, ngokuba ngithi kini angisakulidla ngempela lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu.
wamukela isitsha wabonga wathi thabatha lokhu nabelane ngokuba ngithi kini kusukela manje angisakuphuza okwesithelo somvini uze ufike umbuso kaNkulunkulu. 19 wayesethabatha isinkwa wabonga wasihlepula wabanika wathi lokhu kungumzimba wami onikelwa nina yenzani lokhu ukuba ningikhumbule. Baba wethu ngithi ngibona amandla uNkulunkulu busise nasi ukuba wethu ngakho songene isebenzi uNkulunkulu wethu bawahamba ngegama lenkathazo yakhe. Sivumelwano esisha senkosi yethu Jesu Kristu. Abatha uJesu. Sivumelwano esisha senkosi yethu Jesu. Abatha uJesu. Sivumelwano esisha senkosi yethu Jesu Kristu. Abatha uJesu. Kanjalo ke nesitsha emva kokudla ethi lesi sitsha isivumelwane esisha egazini lami elithulelwa nina. Abawethu amandla ngisilahla nisiba ligazi lakho abalokuphila eliyintethelelo kubo bonke abantu abazodla kuNkulunkulu wethu ababelephila. Sivumelwano esisha senkosi yethu Jesu Kristu. Abatha uJesu. Ngikhumbule sivumelwano esisha senkosi yethu Jesu Kristu. Abatha uJesu. Incwadi kaThito wokuqala evesini ka5 isehle nayo isihloko sithe uPawulu ukhumbuza uThito ngomsebenzi eKrethe wokuhlela amabandla nokulwa nabafundisi bamanga. Siyafunda ngakushiya eKrethe ngenxa yalokhu ukuba uhlele okuseleyo umise amalunga emzini yonke njengokuba ngakuyala. Uma kukhona ongasolekiyo indoda emfazi munye enabantwana abakholwayo abangenakusolwa ngokushinga njengabalelayo. 7 ngokuba umbusi umelwe ukuba abe ngongasolekiyo njengomphathimuzi kaNkulunkulu ongaziqhenyi ongasiso isififane ongasiso isiphuzi ongesiso isilwi ongesiyo ohahela inzuzo embi kepha ophatha kahle izihambi othanda okuhle oqondileyo olungileyo ongcwele ozithibayo
obambelele ezwini elithembekileyo ngokwesifundiso aze abe nakho nokuyala ngezifundiso eziphilileyo nakwahlula abaphilayo. Hallelujah. Amen. Baba Khatebe, izinto ezicelwa uNkulunkulu ezenza ukuthi uqualify ukuthi ube ubishop zilula kakhulu. Akufuneki i-merit certificate, akufuneki ne-matric certificate, kodwa kufuneka wena ube uyindoda eyithibayo. Baba Khatebe, ngiyazi ukuthi uphile enye impilo ehlile, awusoleki, kodwa iyo into yokusiza ukuthi ulungisise ngokukholwa, ungazilungeli wena. Ngoba mangabe wena vele uyindoda eyayilungela, wakhethwa wagcotshwa nalaba abakhetha babebona indoda elungile, akufuneka amadoda alungile epulpiti. Akubizwanga abalungile lapha. Funeka amadoda alungisisiwe ngokukholwa. Isibulali esasibulala, kodwa ngoba kwafika ukukholwa kwasekuyambamba, ukukholwa kwasekhuluma ivangeli. Ngoba nje mawuyilungele wena angeke ukhona ukubamba abantu, ngoba wena vele uyilungele. Akufuneka izimfu ezizophatha, ngoba thina uNkulunkulu wasibeka wathi thina siphathe laba babayizimfu, thina sizona izimfu. Abantu esinikezwe bona bathiwa izimfu, thina asizona izimfu. Nabo futhi akusizona, kwakuyisibonelo ngoba zona ziyathoba laba bathobi. And laba bayakushaya ubishop bajabule. Amen. Kodwa iyodwa into engenzela ukuthi uNkulunkulu akulungisise ngokukholwa. Khona unamaphutha futhi awusoleki, akekho kwaziyo. Thina sinazo. Thina hayi. Sabe kwalapha ngoba salandwa. Mina kwalandwa isitshe esasingcolile wayigezela uNkulunkulu. Hayi. Wageza mina ngoba wayengifuna. Ayikho angaze ngenze okunye ngaphandle kokusonta. Kodwa nginezono ngilibele ngangisonta. Nginazizono. Kodwa lalela mntaka baba, iyodwa yokusiza ukukhulekela umoya engcwele ukuthi ke leli bandla uNkulunkulu asinikele lona, silihole ngeqiniso nangomoya. Umoya engcwele ungekho, bazothi labafundisi wathi nje mawubeka ubaba Khatebe sahamba. Laba bayosola wena la. Angithi babafundisi. That's why nginibiza noma. Laba kusasa bayosola wena. Leli bandla ngithi uyalibona liyakhuphuka, malehla bayosola wena. Indaba yazi indaba. Wabeka umuntu wrong eceleni kwakho. Yiba bayosho laba bona labe samba. Makabo uNkulunkulu. Naye yesibili. Ungafuni ukuziprova. Lalela uNkulunkulu ukuthi utheni. Uthe yena wakwazi. Awubekwanga yimi. Mina ngizolehlisa ugqobo lukaNkulunkulu wasezulwini kuwe. Wena uzolalela nje ukuthi uthini uNkulunkulu ngezimvu asinikeze zona. Makabo uNkulunkulu. Usu-appointiwe namhlanje. Uyibishop straight. Kuhlele kusodwa nje leliyalanga uAsha azokubeka ngalo izandla. Na kusuka namhlanje wena ubishop wesonto sihamba nawe. And bazoba bayeza abanye bobishop. And mina anginayo nje inkinga. Sonke sizoba bobishop. Sonke aningakhathazi ngolishophe. Ngisho mina ngigcoba ngingakhathazi. Sonke sizoba bobishop. Ngakhathazi. Na next engobe elinye. Ankopi into yase next door. Amen. Laba amazayoni ahamba ngeyabo indlela, mina ngihamba ngale yami. Ankopi sonke soba bobishop. Ukuze singenze ukubanga into engicelayo ukuthi kukhule inhlanga. Laba mabangakhuli ngenamba, makukhule spiritual. Ngoba wena you've been appointed. Ngoba sokukhona wena njengobishop. Uzoletha izinto
azilethe kuwe uNkulunkulu. Laba bazokhula bangakhuli ngenamba, bakhule ngibona abomama beshumayela ivangeli leqiniso ngoba kukhethwe wena namhlanje. Makabonga uNkulunkulu. Ngoba indaba yombango angeke siyilamule namhlanje. Indaba endala indaba yombango. Umbango nje indaba endala. Nayi ke iscenario yokugcina. uSolomon embamba. uSolomon abomama babili balele bonke. Ngikunikeza lezi zinto ngoba uma sisuka la kuzophela inkinga. uNkulunkulu usazokufaka kuma-test. Siyofika emsebenzini ukhathele ungasafuni uthi angidla. Mama khathele. Mningi kakhulu umsebenzi uNkulunkulu azobeka kuwe. And laba njengoba namhlanje basaku-WhatsApp basazokwenza ukuthi bangakufuni bonke. Bathi asizwani ngoba ngikabaphethe. And nami usazongisebenzisa usathane uma beza kimi ngawo. Wena fanele ukukhulekela umoya ongcwele ukuthi la ngiyakhona abazi kodwa kukwazilo yami. Uma ufuna ukuthi sazi la uyakhona uzoba nenkinga. Ngoba la uyakhona thina sazi. Asifunde baba, sifunde futhi ngizokwazi ukuthi ngehlisa ubaba wethu Archbishop. Abazalwane mamela baba Khathele. Wawukhona uAsha nginikeza umsebenzi. And you are one of the people abathu Asha nginikeza umsebenzi. Baba uSikhondela. Ngiyabonga eBishop. Kodwa ngiyacela namhlanje ukuthi nawe usukume. Ngiyacela nje. Kancane. Ubaba uSikhondela ngaqothwa yilabo baba lapha. Sukuma baba uSikhondela. Lo baba benalo baba lo. Bathi mina mangithatha umsebenzi. Bobabili. Wena mawufika vele ufika kuyaxokozelwa ngizogoza. And mangiqeda ukuthatha umsebenzi must understand abazalwane bahlukana. Ngoba bokufanele ukuthi ugcwalise ukuthi into yami noma into kaNkulunkulu. Umsebenzi kaNkulunkulu wehla ezulwini. Awuyelwa emntwini. Awusigobiseli ngoba ufuna ukuhlala nami. Kodwa umsebenzi kaNkulunkulu uyawucela uyawunxusa kuNkulunkulu. Uthi qhuba izwi lakho masiliswe. Wokhuluma lesihlabela uthi qhuba izwi lakho masilizwe lona. Uma kuqhubeka izwi lizozwakala izwi ebandleni. Wena uzoba umlamuli. Sibuya kude nalamadoda. Sibuya kude kakhulu. Kodwa namhlanje uNkulunkulu ukhethe wena. Unesizathu uNkulunkulu ukuthi ekhona lamadoda akhethe wena. Mina ngazi. Siyafunda. Sifunda incwadi elandelayo Zenze 4 verse 11 and 13. Sengizohlala phansi bazalwane ngiyababusisa bese ngihlala phansi. Baba uKhathebe sishawe nje ukuthi sivelelwe isifo izolo beseNewcastle sibuye ebusuku kakhulu. Bokufanele ukuthi labazalwane bazithengele izipho. Ngithola ukuthi azikho izipho abayithengile. Bengicela ukuthi bakuthengele iBhayibheli. Bakuthengele ngesikhathi. Nomama bakuthengele iBhayibheli, bakuthengele ikhaya. And ifoni ayisindisi. Uma ngabe kuthiwa iBhayibheli isefonini ngibekele yona phela. Uthi negama lika Jesu phone. Beka ifoni phela. Ayisindisi ifoni. Kodwa lencwadi eyomthetho. Ayifoni yomthetho incwadi mina. Ayifoni yomthetho incwadi yomthetho. Mayingasuki odliza njalo ngayo imini nebusuku uyayiphatha ifoni uphathe neBhayibheli. Ukuze mawuhlangana endleleni nomntwana kuthiwa nami uyafitha ukhiphele iBhayibheli ulibeka esifeni asendise nomntwana hayi ngefoni hayi siyavula hayi ngefoni
hayi incwadi yomthetho le mina ngisho le ephefumulelwe umoya ingcwele hayi makabonga uNkulunkulu bengibacelile abapriest ukuthi baphathe lezi zinto ufuna ukunikeza ubabukadebe yakhe wena uyayiphatha babukadebe namanje sikhona isikhona nomama aphathe yakhe ukuze kuzokwazi ukuthi masihamba endleleni ivangeli ngoba umthetho wakhona thina sizele ukuzoprotect ivangeli ungimele kakhulu babukadebe makabonga uNkulunkulu uNkulunkulu uyawakuletha ngalesi sikhathi lesiya kusazoba nama-seasons wami wafaka wena ngoba ukuba ngalethanga kunesizathu uNkulunkulu ukuthi ngalesi sikhathi sama-seasons abeke wena la ukuthi uzoba umlamuli then ibandla likaNkulunkulu lithule nje kanje kodwa sibe sibheke emuva siveze imhuzuko athi unumber 50-51 nina niphunyukile enkembeni hambani nina abethi seniphunyukile hambani ningemi manje ibandla likaNkulunkulu House of Light ngabe sisabheke emuva hayi ngabe sisabheke emuva hambani hambani ningemi siyafunda funda mntaka baba sengizohlala sengiyahlala Zenzo 4 verse 11 isihloko ukuboshwa kukaPetro noJohane nokuma kwabo phambi komphathi wabaJuda asifunde yena uyitshe eladelelwa yinabakhi eselaba inhloko yegumbi ayikho insindiso ngomunye ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo kwathi bebona isibindi sikaPetro noJohane beqonda ukuthi bangabantu abangafundile bayimfunda nje bamangala bababaza ukuthi kade benoJesu 14 kepha bebona umuntu ophilisiwe emi nabo babengenakuphika lutho amen cela nje ubuyele sifunde bani 11 ubuyela ku12 12 ayikho insindiso ngomunye ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikwe ebantwini esimelwe ukusinda ngalo alikho elinye igama and uma ngabe lezi zinto bangazitholi la kuwe ibandla likaNkulunkulu lizohamba libe lizacile ube ukhona ibandla fanele linone wena uma ulibele uNkulunkulu akugcwalisa ngomoya namhlanje sizoyenza ukuthi uNkulunkulu nezambulo bezingambuliwe kuwe zimbuleke ngoba ukufunda iBhayibheli zikhona izambulo ezifihlekayo ngenxa yestandard noma ngenxa yeage yeprofile yakho kodwa ma iprofile seyiphezulu kube khona izinto ezirivilekayo differently than ekuqaleni zikhona izinto othi uma umshumayeli noma uvangela ulibeka ngaleli lizwi noma ngalendlela kodwa mase usebubhishopini noma sewubhishopi akhulume ngenye indlela uNkulunkulu kuwe abantu basho bathi ithi John 14 inhliziyo zenu mazingakhathazeki kholwani kodwa wena uyibone ngeso lesikhundla sakho ibibandla libona iklabishi wena ubona insindiso kulo haleluya ngoba ibandla liyakwazi ukukontrola likutshele ukuthi namhlanje ushumayele ngayiphi indlela ibandla mawushumayela kakhulu uzwe bathi sheshisa isikhathi esimnandi sakho bayishaye ngamathemzi amathathu
bathi sheshisa lesi but babuye bathi sheshisa ubathe uthi kanti yini kanti no bona bafuna lokudla wena othi ubanika abakufuni bafuna lokho bona abakufunayo awuhambi njengokuhamba kwabo bathi wena thina size kuwe njengoba upresiding enje wena umbona enjani wena ukukhuluma iqiniso kuyisikhathi kungesiso and uyawuncenga ucela umoya engcwele iwisdom uthi laba bantu baletha icala lika bishop wabo kimi and bazobe sebekubonile ngoba njoba ngubeka nje anointing amafutha azokukhanyisa anointing iyaglow sasa bazothi mina ngasabi ubishop balungu bona labe ngihamba nabo amen makabonga uNkulunkulu amen ibandla liyavukelana babukhate ibandla njengoba nami nganikwa uAshi mase bengivukele bathi ngayigqoka ibandla mina ngiso ibandla leli sihamba nalo angithi ayigqoka wahluthela ubabakhe wamthathela isonto aphila wena wake wayibona nje into yokuthi ubaba khaphila nje amthathela isonto khona ubabakhe umhluthela kodwa uBishop uAshi enonkosikazi yakhe babiza mina endlini bathi Siphiwe sowukhulile siyahamba thina makabonga uNkulunkulu amen sengisho mina ngunikeza nje izinto ezizokhulunywa ibandla siyaqhubeka ngicela sifunde elokugcina sifunde uRoma 9 Roma 8 verse 29 no 30 bese siyababusisa uArchbishop wethu bazohlabelela masiqeda ukufunda bese siyamehlisa ubaba wethu uArchbishop umkhulu wesonto umkhulu wethu bazalwane ngifuna ukuthi simthobele ngoba kufanele ukuthi alibusise leli office esaphila haleluya makabonga uNkulunkulu amen uNkulunkulu watshela uMoses ukuthi makazigqobele azithathele amadodana wayephila phela uMoses agqoqa wona amadodana ephila uMoses ayengasekho awu uphisana nje ngezikhundla wena uyaphisana nje ngezikhundla ukhanda uyini ufuna uyamupha ibandla angiphisani nebandla ngiphisana ngezikhundla zenzani yebo ngiyaphisana na next day ngiyaqhubeka ngayikhundla ngiyaphisana kakhulu ziyaphi zenzani ngoba namanje bagcwele abafundisi la abantu abekho kodwa kuyaliwa la phezulu abantu abekho fanele baphume abafundisi baye ukubanga indawo yokuhlala bayoshumela ivangeli leqiniso abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso baye ukubanga itulo uthi uyabuya etoilet uthola sesisusile sokuhleli yena hawu sisayini ungabojwayela nje ukuthi uhlala abanye abantu eceleni ubajwayele phela laba amaza yini kulona nje ikhulu makabonga uNkulunkulu oyile call ngiyayazi le call mase ingena kanje ngiyayazi le yenye call bazalwane funda incwadi yokugcina kune call engenile amen bazalwane incwadi yamaRoma isihloko sithi abantwana bakaNkulunkulu bayakungena ebukhosini emva kwezinhlupheko 29 ngokuba laba ayebazi ngaphambili funda wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe yizibulo phakathi kwabazalwane abaningi anesiyona indodana kodwa niyofana nesimo sendodana uthi ke labo ngibazile mina before nibizwa before sizoma la yena wazile and uyo wazile ukuthi namhlanje sizoma la kodwa ke uthi ngoba unazile nina ninomama fanani nesimo anisiyona indodana kodwa nizofaniswa nesimo sendodana haleluya amen nenze izinto indodana beyizenza ngoba ninesimo yebo qhubeka
30 laba abamisileyo ngaphambili ubabizile futhi labo amen uthi laba yena ubabizile ubabise ngaphambili futhi yena uyobabizile akusiyimi njengoba kuthiwa upresiding umenzele i-appointment yini obiza abantu ubamisa namhlanje ubazile yena baba uDlamini noma mina bengingekho besizobe izoba khona lenkonzo nje uthi ngakwazi sengizohlala phansi qhubeka baba labo ababizile ubalungisile futhi labo abalungiseleyo ubaphile nenkazimulo futhi amen uNkulunkulu othi yena uba kunazile futhi unilungisile uninikile nenkazimulo you don't have to prove to anybody ukuthi wena ubishop uNkulunkulu uyakwazi nenkazimulo okunikile wena hlala encwadini inkazimulo izombuleka abantu kufanele bahlale befunda uNkulunkulu izolo ubabukhanyile uhambe kabuhlungu sise Newcastle ngasola leza indlela ukuthi lo mengameli wayishaya ezweni lakude kanje le ndaba uke wathinta indaba yesinkwa lo baba izolo sile eNewcastle ngabona ukuthi uNkulunkulu kukhona izinto ayilungisayo kuye athi bheka bishop angithi uyabona njengoba uthi wena uzosebenza nawo amadoda ozosebenza nawo amen haleluya amen angithi mina bengisafuna uzolandela ngenyama ngoba awukwazi ukuthi uthathe lo msebenzi kuhamba inyama phambili umoya ulandela ngasemuva mawuzothatha lo msebenzi kufanele kuqala kulinde kubizwe umoya ingcwele qala bese kuthiwa umoya oyingcwele uzosifundisa konke makabonga uNkulunkulu ngiyabonga bishop fundisa izolo ukhiphe wonke umlayezo bokufanele ngithathe isemon ngathi angeke ngisakhona ngithathe isemon lo baba useqedile and enye into umhawu nje masobona ukuthi umsebenzi sowenziwe ungalibi usafuna na ukwenza seshumayelile mosinceke uNkulunkulu iqedile hayi bishop fanele bangizwa hayi useqedile inceke ibishop ebelitheni belenzani hayi uyakhulisa usaqedile uqedile umsebenzi izolo makabonga uNkulunkulu and uyazi izolo besibancane man besibancane umama Nkosi ukwakhuluma kabuhlungu kodwa siyambonga uNkulunkulu amen asihlabeleleni bazalwane ngehlise uArchbishop uSonto azonika isibusiso kulabazalwane bese bamnika nje ithuba uArchbishop ashamazwe ngenzela uhleli iprogram yakho avele ashamazwe semdala angalibele ehla Samuel chapter 10 ivesini yokuqala isihloko uSawule uyagcotshwa
nguSawule. uSawule uyagcotshwa nguSamuel abe yinkosi. Evesini lokuqala. uSamuel wayesethabatha umfuma wamafutha wawathela ekhanda lakhe wamanga wathi, angithi uJehova ukugcobile ukuba ube ngumholi wefa lakhe na. Amen. Ngiyanikezela abazalwane. Awukhathele. Amakhathele. Khuluma nani iBhayibheli. Uthi ngibe ngabaholi bebandla, House of Light umzokhanyayo. Yazi asolanga lutho kulaba baholi bobabili. Asasihlangane ngabo. Asasisenze lutho ngabo. Lokho bahamba kahle phambi kwethu. Ubakhathele akanachika akanalutho kodwa ukuthika ngendlela efanele. Akathiki ngendlela ngokwenyama. Amen. Wamthela amafutha wamgcoba. Wamthela amafutha wamgcoba abe inkosi yebandla. Wamthela amafutha wamgcoba abe inkosi yebandla aholi ibandla ngokuphelele ngokufaneleyo. Yize kumama. Umsizi wakhe umama webandla wamthela amafutha wamgcoba esiza umyeni wakhe ukuthi ahole ibandla ngendlela efaneleyo uNkulunkulu asebenze ngabo. Bazalwane, mina ngithela umholi uze kugaza amafutha yonke into njani kodwa uma sengena amafutha la esiphongweni ngiqedile. Ngibona abaholi abanye futhi angibaqheki ilungelo labo. Nathi kuphela nje mina ngenza ngale ndlela ukuthi kubona ukuthi amafutha angene kuphi esiphongweni. Yilo nje kuphela. Ngasola kanjalo. Baba amaHebheru chapter 13 verse 17. Ibandla lodwa njena. Hebrew chapter 13 verse 17. Lencwadi ikhuluma ngebandla le-House of Light. Befuthi ikhuluma ngani nonke nabaphethe amabandla. Uthi abaholi banjani ekuphatheni ibandla. Nalo ibandla linjani eliphethwe ngabaholi. Bazalwane, uNkulunkulu ongisiza mina. Azangithi bazami. Kwesifunda incwadi. Yazehlela nje kimi. Amen. Yazehlela nje kimi. Amen. Mama uthi lapho mhlawumbe ngikoleni. Stand like 3. Esikolweni. Kodwa mhlolo lo awufunda koje abo grade 12 yonke le nto leyo. Nomlungu naye futhi amtolikele. Umlungu yamuza. What you say but I can't understand. Yiloko nje kuphela. Funda. Khuluma ngebandla ukuthi ibandla linjani kubaholi. Kunonke nabaholi sengihlanisa nonke. Kodwa kakhulu House of Light. Lalelani. Incwadi yamaHebheru 13 isihloko sithi imiyalo izinhlobonhlobo. U17 yena yedwa uthi lalelani abaniholayo nibathobele ngokuba balinda imiphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. Nayibese yodwa njena ngihlabelele bese ngibashiyeka njena umphathi womsebenzi bese abasukumisa umama uzosukumisa umama uzosukumisa ubaba. Yiloko kodwa ufuna sibafusise kuqala. Ngegama lakho Baba izwi lakho linamandla liphilile. uNkulunkulu wethu onamandla bishop lebandla. Baba wena umkhulu nayinceke yakho uNkulunkulu siletha kuwe uNkulunkulu wenza umsebenzi ofanele. Walise ngomoya wakho ingcwele. Khulula ugqobo sadla sembethe izulu. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho liphilile. Izwi lakho lingumoya.
izwi lakho lingamadoda akhuthazayo endleleni. Khulula ugoba Nkosi yamakhosi egameni elinamandla likaJesu waseNazaretha namanje kuze Baba wethu egameni elinamandla likaJesu. Baba wethu umkhulu wenu uyesabeka unamandla wena Nkulunkulu wethu. Baba nayincekazi yakho siletha kuwe Nkulunkulu wethu. Egameni uyembathile sihlabele Nkosi enamandla wonke. Kube nesivikelo sesifuba Nkosi enamandla wonke. Baba wethu kube nesigqoko sensindiso. Baba wethu onamandla siletha umama uNkopho ezimanzi. Baba wethu simletha kuwe. Fihle Nkulunkulu wethu mbiyele ngegama likaJesu namanje kuzokuthi amen. Nazi ngubo zakho ngizomgqokisa abafundisi yini enzohamba niba ngama beke phezulu. Sandla sembethe izulu umkhulu wenu esabeka unamandla. Wena uNkulunkulu izolo uNkulunkulu namhlanje naphakade. Egameni likaJesu Baba nazi ingubo zobukhosi zizohlala kubo Nkosi enamandla wonke eyihlotshisiwe Nkulunkulu wethu oyingcwele. Baba wethu onamandla sinika abaholi abazohola ibandla Nkulunkulu wethu ngokuthembeka bahambe phambili ibandla lilandele ngemuva bethembekile egameni likaJesu nasegazini namanje kuze phakade amen. Bani baqoqa bese ndibuya la. Bosi baqoqa asikhosi isikhathi.
Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ayehle azosebenza. Kuliqiniso eliphelele leli lokuthi ngakwazi uselifika. Ngahlela konke ungakafiki wena. Kuliqiniso presiding ukuthi nanoma wena ubungekho kodwa uJehova beseqokile ukuthi leli langa libe khona. Okuhle ukuthi kulelo langa la uqokiwe. So there was no way ukuthi ungenze there was no way ukuthi lo msebenzi babumlilo kungenzeka upreside ngengekho ngoba makuhlelwa uhlela nezikhulumi nabantu abazosebenza. So ukube wena ubungekho that means ehlelwe kaNkulunkulu ubungekho nawe kodwa ngeke ukuthi ukhona woqokele ukuthi wenze lo msebenzi. Makabonga uthandekayo abantu abakhona empilweni yakho kulesikhathi samanje uJehova uhlelile ukuthi babe sempilweni yakho. The challenges that you are facing now, these are the trials and tribulations uNkulunkulu awabekile ukuthi esikhathini esinje wena you will be facing ama challenges efanele ukuthi wanqobe. Hayi khuluma ngento. Makabonga uthandekayo siyangena kwizihloko noma kubazalwane abanama messages abazowasa kubaholi bethu abathatha umsebenzi wokusiza umalusi ekwaluseni umhlambi kaNkulunkulu. Abalusile emakhaya bayazi ukuthi awelusi wedwa ehlanzeni. Uhamba nabanye abelusi. Sengikhazi ukuthi ekhaya kini nanoma uzelwe wedwa kunemfuyo kini awuziwelusa wedwa kodwa bakhona nabafana bendawo enizobambisana kwelusa imhlambi wendawo. Ngizocela ukukhuluma noma isikhulumi sethu kuleli presiding Mahlanga. Nakhe ngicela kwezikhulumi zethu isikhathi sethu siphelile by 4 o'clock kumele ngabe siyayivala inkonzo. Ngo 4 o'clock ngicela nje ukuthi isikhathi sakho ngeready manje ukuthi bathi ngo 4 o'clock ngicela ukusipenda. So ngokukhulu ukuhlonipha nokuyithoba ngicela ukunikeza ama 10 minutes and deliver the message uNkulunkulu ayibekile. Inkosi umsebenzisi amen. Ngizibongela nami ngimana Mahlanga phethwe ngaphansi kwe-CGM ngiseva ngaphansi kwababa Mahlanga ubaba ongiphethe i-CGM. Ngiyamthobela kakhulu ubaba Mahlanga, ngiyabingelela ngingene ngibingelele ubuholi bonke bala ekhaya nobuholi bonke okuhambele le ndawo yala ekhaya. Ngiyehla ngiyathoba yini baholi ngihlonipha ugqoke uNkulunkulu alibekile kini. Ngize kumama ngiqale ngudokotela wethu Ndlozi sisiza endleleni esiphathuzayo noma singasihambi kahle uyakubiza khoneni azobonisa. Siyathoba kodwana nabaholi bonke mama presiding siyathoba siyathoba mama. Sibonga uNkulunkulu nebandla lonke elingcwele kaNkulunkulu. Ngiyanibingelela bantwana le khwaya engcwele kaJehova ngiyanibingelela. Ngicela nje uNkulunkulu nama
angisize ngenze ngibizele bese nami ngihlala phansi. Amen. Ngiyabonga kakhulu sokukhulunywe kakhulu presiding sekukhulunywe kakhulu nathi sitholile safundiswa sasasezwa. Siyambonga uNkulunkulu ngale nkonzo yanamhlanje ukuthi nami presiding hlelapha sekukhona ngitholile la. Siyabonga kakhulu. Mabafadebe siyambonga uNkulunkulu. Bathinta uMoses nami uMoses uyangisiza kakhulu endleleni. Itheme yami isihloko sami namhlanje bathi ngizokhuluma ngecharacter. Into enzima kakhulu uma ngibuka ngihamba nami nje umama Hlangothi. Icharacter yona esiyilwelayo endleleni. Ukuthi uJehova asize icharacter yethu ingaphumi endleleni. Ngoba makuphuma icharacter nozokushwa kepha uzokulalela. Siyambonga uNkulunkulu. Ngibuka uMoses uma ebizwa bakhulumile ukuthi uyawavuma ukulizizwa ngoba amazwi maningi. Wavuma ukukhumula. Wavuma ukukhunyuliswa. Ngoba endleleni siyahamba ngenzeka nami ngiyahamba mamhlanje ngqokile. Ngasanye ukukhunyuliswa ngingafuna ngoba ngibuka ukuthi ngikhunyulwa ngani. Ngoba ngithi hamba siphethe ama-5 ngengikhunyuliswe ukwe ngizohamba ngilongqokile. Manje siyamcela uNkulunkulu ukuthi asisize endleleni. And okubuhlungu ngento kaNkulunkulu noma uyathanda ukuthi ngizoba ispeaker noma ngithanda okonjozi uNkulunkulu akengibizile akukho engakwenza. Into kaNkulunkulu ibuhlungu ngaleyo nto ngoba uMoses naye wayebulele kodwa uNkulunkulu wathi ngifuna wena. Manje uJehova ngathi angasiza endleleni. Simvumele uNkulunkulu enze umsebenzi ngabantu bakhe abakhethile. Ngishusha nje uMoses ube nento eziningi eyi-1. Ngamthanda uMoses uma futhi esebuyele emuva esesha athi uNkulunkulu angengikhona. Singake eshoyo ukuthi cha ungangibeka emalini mara angengikhona ngizoyidla. Sivuma ukuthatha izinto kodwa ubone ukuthi khona le ekuvimbayo. Ngisakhuluma ngoMoses. Wathi baba ngiyahlulela la nala. Wayiceba yena. Mama Simelani besinomama last week. Kumnandi sihleli sinebelekile. Kodwa namhlanje sikwenye iplatform. Uma singeza ukuthi ligogo nje nisitshele izinto njengoba zinjalo nobe nisilahlekile. Namhlanje ngizoveza nje uMoses. Ungavuma ubeka emalini kanti uyisigebengu. Ungavuma ubeka ekitchen kanti anqishana. Ungavuma ukunikezwa inkonzo yomnikelo kanti awunikeli. Ngisadlula nje kuMoses. Ukuze sihambe kahle gogo nje endleleni ngoba mase siphakathi nendawo. Ngibekile ukuthi uzothatha imali. Mara endleleni shayangigolozela. Iyangidlile masibengi namali manje bofuna ukuthini. Iyabinga nampuphu. Wena ungiphathisa imali ungibona, uyangibona mos. Ngizala ngenyawo masimangizala manje ngiphathisa imali. So uNkulunkulu akasizeni kulezi zinto sivuma ukuphunyulwa. Ngoba mawungavumanga ukuphumula bazobusisela phezu kwenkani yakho. Bathi awusanda kugcotshwa manje kodwa manje uwesi. Lesikudla kanti nimenzele. Kanti uyawabeka izandla phezu kwento ongavumanga ukuthi uyiveze nawe kuNkulunkulu. Uthi babe sami isimo sinje. Nenkani. Angitshelwa. Angimuzwa omunye umuntu especially ohamba ngenyawo orohlala emkhukwini. Uyasicelela endleleni baba, ngiyonikwa nomsebenzi. Ngihawukele baba. Susa izinto ezongenza endleleni sihlazi igama lakho. Ngoba uthi uMelusi u23. Uthi uJehova uDavid uJehova uMelusi. Angikweswela. Ithi ngenxa yegama. Protect igama. Noma ungangiphoqumbize protect igama. Uthi yebo ngikhulele zona ngabe sengiyisolve nesizola kodwa ngenxa yegama kunezinto esiziprotectayo. Noma ngabe wena bowulwa ukuthi mina ngibhinqe ngantoni kodwa ngenxa yegama soyabukela nje uthi hayi inyawo lakho lingene ngaphansi kwelanga ucela ukulikhipha
unginyathelile. Siyamcela uNkulunkulu mama Radebe, sihamba nawe kuhleni noma kukubi. Besihleli last week nawe ukukhuluma zona le ndaba. Ngoba mama makukhala ibandla kusho ugogo Ndlozi ingawe. Khona ungasitsheli bona, usitshela ukusitazana. Lokho kuyiqiniso ngoba mawuhamba nomholo, mina ngakutshela into ofuna ukuyizwa. Uphambane naye. Makethi lo mama uyangizonda uthi wena wenze njani njengomholi. Ngoba uzela ngizozonda. Wena unothando likaNkulunkulu. Ubathanda bengakuthandi. Babingelele bekuhleba. Uye kwabo bengakufuni. Ngoba wenzelani igama. Awunaye sakwazi ukukhuluma. Sokusiza mama ukuthi ubaba ozohlala eright ngoba singabasiza ngithi thina. Yama umsizi uhamba lukeke ngasemuva ulungisa ungasemuva awuveli. Awuveli ufuna ukubona ukuthi hayi yimi engithe. Uyayeka nje usho ngale ngemuva uphoqa mangabe uyaphoqa kodwa ubone seyenzeka uthi baba ngiyabonga. Ngoba kubiza ubaba ma ungakhola. Thina sizosiza. Ma umsiza ngithi uyazi noma uqhasha umsize ekhaya. Ukumkhombe eklinini uthi awuklinanga kahle. Ufike sewuthi umuno. Ayithi uqhasha umsize. Nathi ke ungafuni ukuba muhle enkonzweni awuzela ngizoba muhle. Uzosebenza. Khulunyela umsebenzi wakho hayi umlomo. Sizosebenza thina ngemuva hayi ngaphambili. Wenzana njengale yankosikazi okwathiwa uma kukhulunywa ngendoda thiyobulawa ithi hayi ngimzwela uNkulunkulu ethi hayi le ndoda ayinaqala. Mabangafa abantu mama mkhona. Mabangafa abantu ngoba thina bathi siyagcobana thina emakamereni siyamgcoba angazi mamthuli presiding mhlawumbe ubaba uyothe gcoba ubaba Radebe ngoba ekamereni bayagcotshwa bachithwa abantu ekamereni. Ungathi next day uthola ukuthi echithiwe ngoba umama uthe uyambona lo muntu wakho. Ayithi umuntu kaNkulunkulu into kaNkulunkulu. Athi ayingathi khona ibhidana. Ngathi ngenza iphutha. Engathi amakamereni singakhuleka more than ukukhuluma. Noma ubabelele futhi ukukhulekela ubaba. Yama le nkosikazi uAbigail koKondlozi. Yathi thatha icala lami baba kuye. Maka kumele sisizwe masingafi ngendaba yakhe. Sekukhona mina njengonkosikazi. Sizokhuluma ngecharacter ngadli isikhathi. Character. Uthi uNkulunkulu masenze umuntu ku-2126 asenze umuntu. Asifuze. Iyangihlupha ngoba mama ngihamba la ngiyazibuka ukuthi hayi ngathi ngisafuza ukugwama nenhliziyo. Angamfuzi lo uNkulunkulu. Owahlala phansi wathi asenze umuntu afane nathi abomfanekiso. Manje character iyileyo nto ukuthi asibe uNkulunkulu. Kodwa njengeke mina ngifuza ugokwami bayamazi bebekhonza naye futhi beke uspectacly bekangadlali udodoti. So angeke ngitshele ngale ntombazane ukuthi uzongitshela lencane kangaka. Ngifuze mina kithi ngiyintombi yakwabani mina uyangazi manje. Ungibonile ngihamba ngani? Ungibonile ngihlala phi manje? Abantu abamnyamazi bonke odokotela othisha. Sikhuluma ngecharacter. uNkulunkulu asize icharacter. Iyemosha zonke izinto ngoba icharacter uyithola inalezinto ezintathu. Umholi la makevula iprogram yethu uthi usipha lencwadi uNkulunkulu ekhuluma noPetro. Uyazi ngokubuthathu baba. Ngathi ngalokuthathu kwamosheka. Kwaphinde kwalungiswa. Ngoba emva kwensuku ezintathu sanikwa ukuthi inkosi ayisafanga ivukile. Ngihlusha ukuthi sina sisaphila lesikhathi ingakafi. Siyazondana. Asithandana. Siyaxhasana.
Ushumayela kanjani? Ayikho into engiyithanda njengokuhlabelela. Ngoba sigwaba so. Asinamona. Na ufuna ukubona ligwaba kanjani? Nomthandazo. Nomunye ishola isholo kona. Hayi akufika emavesini. Ngiyabanga. Kunkulu asihawukeleni. Asisize i-image yakhe, i-character yakhe kube yobuNkulunkulu. Kulonyaka nje uyicheke wena ungabatshelwa ngoba uzoduba mawutshela. Ngithi siyangena siyaphuma ngoba ngikhuze ugogo Ndlozi. Ungitshelile ukuthi akukhulunywa kanjena nkosikazi. Uyaduba ngoba nesidovela ngithi kunesonto. Nakhona sidume ungene futhi uphume. Ngoba ukhuziwe ukuthi i-character noma amavesi ungawaphatha ube nepower kodwa i-character yakho mayingafani nekaNkulunkulu lawo mavesi awakho ngoba wakusiza kwawena uyawasho mara wakusebenzeli. uNkulunkulu akasize character kuthi noma ungaphatha ipower yayimosha character. Amandla ayimosha character kaNkulunkulu. Imophethe elami isonto anazi nilivule nini naningekho yimi founder yithi abangani bakaGogo Ndlozi siskimsa bonke basifuna kulaba abaphethe abayifuni nje kithi abombungosi zongiphana zongenzani bakhethe inonini bamosha lapha ekhoneni kumoshwe lapha ekhoneni ngoba kunekhona ishintshe character yabo mama kubhema isinefu lapha umuzwa kahle nje uyamuzwa mara lo mama uyamuzwa lo mama mara futhi angithi lesikhathi bangakabhemi Gogo Ndlozi yezwa bayamuza amen mase babhebile abedi abedi uThidi bala uyabuzwa baba uThidi lo baba ubuzwa kahle baba lo baba kuyaqoqwa uyabuzwa kuyashithwa manje kuyangena lento nokuthi uthini lapha wazo hey lapha basapoti nje kubeba sapho nje itext ngoba hayi strong khona la ngekhaya khona la ngaphakathi character bangene uNkulunkulu make ngasiza simfuze umfuzi ungenamavesi uyithulele ngoba sengiyasaba amavesi siyawazi kodwa mawulandela i-character aphelele la ipulpit aphelele ipulpit uNkulunkulu asiza ngoba zintathu lezi zinto engithema ngizibuka ngoba i-character Gogo Ndlozi ikhipha ubuntu emuntwini ubuntu emuntwini ngoba uyezwa ngingamaZulu mayekhuluma athi umuntu uphaqa manje kwi-character kaNkulunkulu kukhishwa lowo muntu uphaqa sala ubuntu uthanda abantu bahloniphe noma ngabe iposition yakhe yakuvumela hlonipha abantu ohamba ngemoto ohlala emkhukhwini yiko masekuhanjiwe emhlabeni njoba benikhethile mama Khatebe awuzubuza ufuna amabhuku ukuthi ubokolodaka awukho lapha ungena ubizelwe umsebenzi kaNkulunkulu thatha isipika sakho silahle emhlanje baba uyokuthola khona mangabe kumele kuyoklima uzofika uklima bese uvala umlomo mabe natiye uzohamba lithenga bese uvala umlomo lo msebenzi onikwaza wona wenza ingqondo ngathi ayithathi bathi ngoba uyalova ukuthi angisangene ekuloveni kwakhe mina ngibiziwe uJehova wakho uyezombona i-character kaNkulunkulu ikwenza ukuthi ungantshontshe isikhathi kaNkulunkulu sitshontsha kanjani isikhathi kaNkulunkulu ngokuthi uthi uyagula every Sunday ungaguli ubaba reporter zakhatha aphelelwa amaqhinga ukuthi bokuyisifo bekanomsebenzi bekunqanjwa ubona ukuthi naye manje ukhathele ungayivumeli i-character kaNkulunkulu imosheke hlala endlini kaNkulunkulu ngezikhathi zonke ufike early mawungiholi awufiki late
uzobona ukuthi inyoka zikho emadlelweni zizodla abantwana bakho. Abekho nabantu abafikile namhlanje abazopha abantu bakho umuthi wrong. Manje ngoba sifika late sesiphethe ibag so yakwayizela. And the medicine was ifike ngo10 zikusukumela. Sifike ngo10 lesangwaza sihlanga sinambi. Mina sikusukumela ngoba wona bosayithenga ibag nesithathu. Kunkulu asixolele ngoba sifuna ukubona umbuso wezulu zonke lezi zinto ziyasala. Ngoba ngathi siyikhohliwe phoko ndlozi injongo. Yahanjwa manje kuya kuguti. Azophuma amathini namabhayibheli namabheka amancane ukuthi yancane ngemisho iBhayibheli iwapi. Siyapi. Angeni iBhayibheli maribheki incane nesikhwama nezicathulo anginamona. Kodwa ngathi yasilahlekele into kaNkulunkulu. Sengizosuka mhodi. Izinto ezibulala icharacter. Imali, power. Nokuthi nje mawumholi ubaba umela umbheke ukuthi yabo lo ngiyamhalela. Okwesithathu lokho. Ukuba neaccess with sex. Endlini kaNkulunkulu. Uthi nje mawubuka idudula uhale uthi yabo lo ngiyamsondela. Yizo ke kule character. Imali, ipower. Nokuthi ngangena la futhi akekho zongivimba. Angithi singena ukuthi banjani ekhaya. Bayaphila ekhaya. Gokuthi yasuka lapho. Ugqoke namhlanje. Ngoba kuyashisa. Ugqoke namhlanje. Bese uNkulunkulu nathi ayasiza bomama. Sibasiza bobaba. Angaweli ngawe uzoba udilala wala ekhaya. Mbisele into engekho. Ebusuku azathi baba uze wedwa bake babizwa Nkosi yami uze wedwa uthi uyafika bathi kati hleli ngasemnyango uzolenzani bakati susikati wena singabalingi abo baba sibahlonipheni sibaphathe kahle ngambizela into engekho. Mawuzikhanda phuza ispring olamanzi. Ayicela umama athi ngicela icounseling kubaba ngicela ezeyedwa. Mawumama newisdom uthi cha baba somba sobabili. Angithi umama nami ngiyomsiza. Manje ngiyakubongela wakho baba kachathi. Wakho baba bakhatha abantu ngoba lento yokukhatha abantu hamba neprofita zasebusuku. Manje sizocela nje character kaMoses ukuthi baba ngiyahluleka ngaze igama lakho lize lingcole. Presiding ngizokubongela baba wena uphethe inkonzo kaAnaniya la kwathi wahamba ungcobele isitsha. Hambe ungcobela lesisitsha. Lesisitsha sasingcole ngendlela usasibulela amakhono. Kodwa undikwele nkonzo uthambo sigcoba. Siyambonga uNkulunkulu. Sigcobeke lesisitsha ube uJoshua noMoses. Ngoba manje siyahamba endleleni wagcina ngokufakwa. Kodwa kulindeleke ukuthi wenze kahle. Ngoba endleleni ngisho bogogo bayabukela bathi ukuthi uGojiwe. Abakusizi. Uzodinga ukuthi uthobe mama. Wehle uzokwazi ukufundiswa endleleni ngoba ufunile ukukhumula. Ngiyamcela kuNkulunkulu sengihlala phansi lapha esandleni sombumbi ngisakhuluma ngesandla sombumbi ukuthi ukuze yonke into ihambe kahle. Hlala lapha kuJeremiya 18 endlini yesandla sombumbi ngoba endleleni sihamba siyapotoka. Siyapitshizwa kodwa uma sihleli nje esandleni sombumbi uzwa nje sokonke soku right nomama ukuphoqile awunayo
ngoba uyazi uzobuyela esandleni sombumbi bekugcina ungabikoti yonke into kubaba enziwa bomama angeke uwine nangu usayidi ngizokufakazela umuntu nebandla uzosala wedwa uyawuwe uyafika uzonda abantu uthanda abantu abafunda bomama kudala ngakubona mhla waphoqa yena uzozwakala kodwa nje ungafuni kuyiwina yeke njalo bese ubeka uNkulunkulu phambili ngoba uzosala uyi-1 Nkosi umusi nibusisa amen. Lady Archbishop Mhlambi